Asikho isidingo sokucelebrate i-Father's Day. Isona sihloko esokhuluma ngaso namhlanje. Ngomhla ka-16 June 2024 kuye kuthiwe noma sazi ngokuthi i-Youth Day mhla ka-16. Kodwa ngithe mangizwa ngezwe kuthiwa sekuyi i-Father's Day. I-Father's Day, so usho ukuthi usuku lokubungaza obaba. Uyabo sifakele image le ukusupporta lento esisho ukuthi asikho isidingo sokusupporta sokucelebrate i-Father's Day. Uyazi ukuthi le problem ebhekene nale ngane kuzona zonke izizwe asifakanga abantu abamnyama kuphela, ngoba zonke izizwe, abelungu, amandiya, nanoma yini ekhona la emhlabeni njengamanje kwenzeke nje. Uma wengane lo kube ubaba wengane lo, ingane ngoba uyibona iyathanda ukuba nonina, at the very same time iyathanda ukuba noyise. Kodwa ngoba sesiphila emhlabeni ophethwe ngemfoloko yakaSathane, ingane ithuka ibhekene nalesimo bese kuthiwa Happy Father's Day, but ubaba akakwazi ukuba nengane yakhe. Kunemithetho eshayiwe namhlanje, njengoba sisho ukuthi umthetho umhlaba wonke uphethwe ngemfoloko yakaSathane. Kunemithetho eshayiwe namhlanje ukuthi kuseparate ama-families. Okay, before bekulula ke, ngoba bekulula kakhulu ngoba lento eSatanism ade yaqala, yabo, yokuxhaphaza abantu emhlabeni. Isi-modernized ke njengamanje. Yabona nje igama lethi modernization nilisabe indlela maninayo, ngoba before bekunezinto ebezibizwa ngama-direct oppression. Kungakho umuntu omnyama de kungamela afunde ukuze mangabe sekukhona lezi zinto ekuthiwa i-modernization adunyelwe ikhanda, yonke into ayibona inhle kanti ayikho into enhle. Uyabona-ke njengamanje, before ngesikhathi se-slavery kufika ama-Krestu ayevele e-Europe, because i-slavery safika European Christians, i-slavery sifika la e-Africa. Babefike bentshontshe umuntu, njengoba sike sasho kuma-episode amaningi, babefike bentshontshe abantu abamnyama beyobenza igqila emazweni aphesheya, yabo. So makufika phesheya ingane ihlukaniswe. Iningi labantu abamnyama abamadoda ade beyeBrazil, ngoba bekulinywa lapha eBrazil imoba. Ingakho ubona eBrazil even no Vinicius Junior, abantu abamnyama straight bayinzalo labo bantu ababeyigqila. Abantu abamnyama babethathwa mainly ko-Congo nako-West Africa, ngoba ba-strong abantu bakhona bayiswe ko-Brazil. So uthothi ubaba-ke uzohamba eBrazil, mhlawumbe umama ye-North America. Ingakho nibona like e-United States of America kugcwele abantu abamnyama. Babehlukaniswa abantu. Ingane mhlawumbe ithathe iyokwenziwa a-sex slave, because lento yama-pedophiles noma lento lento yama-pedophiles into endala kakhulu. Iy'ngane zabantu abamnyama beyithathwa before zihlukaniswe uyise aye kwelinye izwe, unina aye kwelinye izwe. Mhlawumbe ingane besithatha-ke isetshenziswa as a sex toy, yabo. Njengoba mhlawumbe sike sibona abantu abaningi besilisa laba bama-satanist bekhonza ukulala ezinye iy'ngane zabafana ey'ncane. Nakanjalo nalamantombazane nama-satanist ekhonze ukulala iy'ngane zamantombazane ey'ncane, ngoba lento yobudimoni kufuna ifakwe ey'nganeni ey'ncane. So namhlanje sokhuluma ngale nto ukuthi asikho isidingo sokuthi sicelebrate kakhulu lento ekubizwa kuthiwa i-Father's Day, same as i-Mother's Day, soba nespeech sakhona. Iy'ngane ey'ningi ibingavuka endlini ithi Happy Father's Day baba, ibithatha ucingo, unina anike ingane ucingo, fonela ubaba wakhe i-Father's Day namhlanje, bese ithi Happy Father's Day baba. Unina uhleli nenye indoda engazali lengane, nayo leyo ndoda kuzofona ingane yayo ithi kuyona Happy Father's Day. Le nonina ifonela uyise ithi Happy Father's Day. Iyona into ebizwa kuthiwa i-New World Order. Ingane zakwethu siphila emhlabeni ophethwe ngombuso wakaSathane. Yonke-ke lento yenzeka ngendlela ehleleke ngale ndlela, to a point ukuthi uma umuntu onomqondo lula
noma onomqondo ongakwazi ukucabanga ngendlela ehlelekile uphinde ube nemibuzo ozoyibuza okungelo uyibone yonke lento ezizama ukuyichaza. Ngomhla ka-16 June amabhunu abulala iy'ngane eSoweto. Kwaku-1976 kwakuwumbuso wamabhunu abulala iy'ngane eSoweto ngoba yonke into kwakufuna yenziwe nge-Afrikaans ngenkani. Umuntu omnyama babengamrecognize noma babengamboni njengomuntu, babembona as a raw material, njengesigqila sabo. Amabhunu konke nabelungu into efanayo akho umehluko. So kwabula abantu abamnyama ngo-1976. Kunesithombe nje sagqama lapha sika Hector Peterson owayephethwe omakhubu mangaphazami bebaleka naye beqeda kubulawa amabhunu ngoba yonke into kwakufuna ifundwe nge-Afrikaans. Ngoba phela thina abantu abamnyama sasiyimbongolo noma siyingulube zabo ekwakufuna zenziwe noma into abayithandayo. Kodwa-ke namhlanje kuyadabukisa ukubona i-youth ephila ngalesi sikhathi idakwa utshwala, idakwa insangu, ingazi noma leyaphuma noma leyashona. Kuyadabukisa leyo nto leyo. Uyabona nje ngibonile ey'ndaweni ey'ningi ngoba kuyi-holiday ka-16 June ave idakwa iy'ngane ey'ncane. Mani nendlela ninayingane noyeka ukudakwa nithole i-history yenu. Mhlawumbe khona izinto ey'sile ningazenza nge-youth day njengoba niye nenze uma kuyi-Mandela Day. Mhlawumbe kube khona ama-project eniwenzayo. So noma ku-16 June ngathi ningahlisa izinga lokudakwa. Lezi ngane zafa ngo-1976 zazingezona iy'dakwa. Asifuni kodwa uphume esihlokweni. Isihloko sithi asikho isidingo sokucelebrate i-Father's Day. Uyazi mangase ubuze wonke umuntu ozele esikhathini samanje noma onengane, umbuze nje, ubuzo wesifazane uthi uphi ubaba wengane, mhlawumbe uzokutshela leyo nja leyo ade ngahlukana nayo. Kuyazondwana kubizwana ngezinja ngazi kanjani. But uma ungambuza nje umama uphi ubaba lengane uzokutshela ukuthi akekho. Ubuze ubaba mehamba nalengane uphi uma lengane uzokutshela ukuthi akekho. Isona sikhathi ke siphila kusona esikhathini samanje. And asiyiqapheli lento and iyaqhubeka iyatrenda. Lento ihlukumeza izingane zabethu. Ake siyibheke imithetho esishayela yona ezweni. Ngoba phela izwe phambilini laliphethwe amakhosi. Kwafika abelungu nenkolo yabo yeChristianity bahlasela abantu abamnyama, babhonya abantu abamnyama, bashintsha indlela esasiphila ngayo. Yabo? Angiyazi mina lento. Ayikho right lento yokuthi ingane idunyelwe kanti. See, okay fine, ingane zabelungu lezi, but besifuna ukuvezela abantu abamnyama ukuthi le problem ayibhekene nabantu abamnyama kuphela. Ngisho ungaya esibhedlela, whether ise Prince Mshiyeni, whether ise Edendale Hospital, whether ise Queen Nandi, whether ise noma isiphi isibhedlela sangakini, mhlambe eGoli njengalana nje sikhona njengamanje lesi sibhedlela lesi Steve Biko lesi sila eGezini ePretoria. Anginandaba, ungafica mhlawumbe umZulu, umXhosa, uMpedi uye maternity ward. Yabo? Noma kulezi indawo ezibizwa ngama postnatal wards la sekutetwe khona. Uyobuza oma bengane ukuthi bapho isebeyingane. Kuhlokwanwa lo wesifazane esakhulelwe lengane. Izalwa ingane uyise vela imazi. Nami nje ngomunye nengane ezimbili mina. Ngenhlanhla ngakwazi ukuhlala isikhathi esincane nengane yami lendala. Lesibili yathi izalwa ngase ngihlukene already nonina epringana indaba kaPe. Ngoba kune programming ehamba. Kunalento okuthiwa amadoda ahlukumeza abantu besifazane. That programming lento gender based violence. That thing ebizwa nge-gender based violence. Kuthiwa ziyaprogrenywa ingane zincane ukuthi ingane entombazane mayikhula yazi ukuthi umuntu wesilisa umhlukumezi. Yabo? Izothandana naye ngoba phela akekho umuntu ongavukela. Izothandana naye. Mase kuzaliswene bese ingena kahle lento ngoba nanga umuntu ozobe sekhona esebangwa. Lo esethi ingane yami. Uzosho njalo lo wesifazane. Eyami ingane. Izalwa yimi, yami ithiwa yimina 9 months. Yabo? Methu yasondela lona bese kuqhamuka imithetho eshayiweke bafethe ezweni. Ukuthi wena ndoda udingeka ingane kalo. Bese kuxatshwana kakhulu ayikancane. So hamba ngempela emawadini la kuzelwe khona.
uyobuza, yabo, ukuthi bapho isebeyingane. Noma I don't care, ngisho ungahlangana nezingane konke lokugcwele ema-university kuyafana. Most yazo lezi ngane izala isafunda high school, nakhona ema-university kuyazaliswana khona lapho. Uma uzobuza ukuthi bapho babengane akwaziwana, isona sikhathi esiphila ngaphansi kwaso leso. Bese kufona me 34 ufonela uyihlo uthi happy Father's Day. Uhlukane nobaba wengane, uyakom kwenye indoda osazophinda uhlukane futhi naye. Lento engazi ukuthi nani ngathi manihlangane nikhuluma izinto ezikanje ayikho healthy, lento ihlukumeza izingane bafowethu. Yabo, mina nginamsebenzi nje happy nalento ekuthiwa iFather's Day. Futhi angifuni izingane zami zingifonela. Labo maze ngifonela zifuna ukuthi happy Father's Day, sengizothi happy, angilibamba ucingo ngoba iyancika le nto le. Ngoba angihlangene nezingane zami ngoba kunomthetho oshayiwe ukuthi indoda kumele ihlangane nezingane zawo, ushawo uhulumeni zonvezela wona. Ingane ngoba sike sachaza before ukuthi beyihlukaniswa before. Yabo, before ingane beyihlukaniswa ngoba desisho ukuthi uyise eBrazil, unina eNorth America, nakhona yoba isigqila, mhlawumbe ingane yoba isex toy for labantu abama-satanist. Then into ekhona nansi kwey'ngane zakwethu, kunedimoni la. Mhlawumbe ningenizwa ama-politician amaningi. By the way, most ama-politician asubscribe kule nto Illuminati, ama-satanist. Kunedimoni lapha yakaSathane elikhonzwayo elibizwa ngokuthiwa uBaphomet. Uyabona le mithetho eshayiwe yokuthi kuprogram vele umuntu wesifazane ngisho ngaye eBhayibhelini. Mawuthi uyafika eBhayibhelini kuthiwa inyoka yaya ku-Eva, yalingu-Eva, u-Adam engekho. Uyazi wayaya ku-Eva? Ngoba yayimbonile umuntu wesifazane ukuthi uweak. And inyoka, makhulunywa ngenyoka kahle kahle eBhayibhelini sokusho uSathane. So unabantu abazoza kunina abantu besifazane nemithetho eminingi nina nizoyibona engathi iyanifavor. Kanti le mithetho ekugcineni iyanibhayizisa ngoba kuyaziwa vele by nature indoda inekhanda eliqinile. Izinto eziningi ayizamukeli kalula, izinto eziningi iyayiquestiona. Nina kune weakness eninayo, and to a point uthi manitshelwa ngalowo ma weaknesses eninawo, yonke lento niyibona njenge hate speech. Yabo, ngoba senitshela ukuthi namadoda niyalingana nawo. Shiwo njalo manje. Kuthiwa sonke siyalingana, akekho omkhulu kunomunye. Ngiyacabanga noma sekuthandazwa ngeke kusashiwo manje ukuthi baba wethu osezulwini ngoba sekuyalinga, mhlawumbe sekuzothiwa umuntu wethu osezulwini. Yabo, ngoba manje leyo nto nizothi niyacwasa, why nithi uNkulunkulu uyindoda. Mningi imithetho eshayiwe eyibhedelayo, but eminingi ihlohlolozwa ngapha ngakini ngoba by nature khona ubuthaka enabo. And lokho engisho ngicela nginganicasule, that's a reality. Indoda mawuzoyitshela into iyayithatha ihlaziye, mayingayizwa futhi ayizwa, wena kulula ukuthi uconvinceke. Uyabona nansi into ekhona, imithetho eminingi eshayiwe ifavor nini esikhathini esiningi, ayiwafavor amadoda. And lokho sizokuveza kuma slides alandelayo, into ebhaliwe, ngoba asifune ekugcineni kube khona umuntu ozothi le nkulumo ekhulumayo inenhloso ibhebhethekisa inzondo kubantu besifazane. No, asifuni lonto le. Nansi into ezokwenzeka, yonke le mithetho eshayiwe nale programming ekhona yo gender based violence, because i-gender based violence kahle kahle mhlawumbe ke siyichaze lento le, udlame ukuthiwa lubhekiswe kubantu besifazane, in most of the cases kusuke kwabantu abathandanayo. Because mangabe okunye kusuke kuyi-crime, mawuhlangana nomuntu wesifazane umbambe inkunzi, that's a crime. But lento ye-gender based violence in most of the cases isuke ibhekene kubantu abawu-2 abathandanayo, but indlela ebekwa ngayo noma epresentwa ngayo kuma mainstream media channels njengasemsakazweni kanje, mhlawumbe njengako TV, bakwenza as if umuntu wesilisa uthi ehamba estradini mebona umuntu wesifazane eqhuma isagila, mebona umuntu wesifazane eqhuma inhlamvu, and there's no such a thing. Ayikho lonto, asisangene thina abantu besilisa emakhanda. Noma ungezwa kuthiwa kubulawe umuntu wesifazane, in most of the cases kusuke kwabantu ade bethandana kubangwa izingane, in most of the cases, because imithetho eshayiwe ma umuntu oqaphelayo iyabafavor abantu besifazane, ibagqilaza abantu besilisa, nekuyiyona egcina iseparate ama families.
ngoba nalento makuthiwa makhulunywa nge-family day, makhulunywa nge-family day kufuna kube khona umama, kube khona ubaba, kube khona ingane. But mawuthi uyangena endlini uzofica kukhona ubaba ongeyona ubaba walengane lapha phakathi, or uzofica kukhona umama ongesiye umama, the biological mother walengane phakathi. Families are separated for this nonsense ye-Illuminati ukuthi zonke izingane njengoba uyibona ingane, yabona ingane once wayihlukanisa noyise, vele wena umuntu wesifazane in most of the cases inzala nibancane, vele at the age of 18 inqwabe esuke isizele. Mawuthi awuzalanga una 18, it's very impossible ukuthi ngaze kufike u26 to 30 ungenayo ingane. Akumeleke kufike u30 years ungahlukananga nobaba wengane or nomama wengane. Ngoba ngisho ukuthi kunento ebizwa nge-Illuminati la emhlabeni kukhala isicathulo sika Sathane. Izingane kufuna iseparate kubazali bazo khona kuzoba lula ukuthi zizokhonza uBaphomet njengoba ubona la. Ingane entombazane le, ingane yomfana le. Bese kuba uSathane. Zonke lezi ingane ufuna zize kuSathane. Njengoba neBhayibheli lisho ukuthi methu uJesu vumelana abantwana beze kimi, ninyila ikho lonto le. Akho abantwana abazoya kuJesu. Wonke umntwana okhona kulesi sikhathi esiphila kuso ufuna ukhonzela le demoni uBaphomet. Ngisho ningathandaza emasontweni, but abantu abaniphethe, abantu abashaya umthetho njengamanje ushawa igebengu zakaSathane. Nansi into eyenzakalayo, ingane emncaneni bayo mayikhula sikufuna ifakwe la. Igama elithi goat ngoba sike sachaza kwamanye ama-episode. Igama elithi goat, GOAT, limele u-greatest of all times, omuhle zikhathi zonke. Sike sachaza lokuthi ama-Western awayidla imbuzi because uBaphomet idemon elikhonzwayo elinamandla elenza yonke into isheshe kubo limbuzi. So awukwazi ukudla isilwane esiyi-image kaNkulunkulu omkhonzayo. Igama lithi goat, lo G umele u-greatest, u-O amele u-off, u-A amele u-all, u-T amele u-times, greatest of all times, omuhle izikhathi zonke. Ngoba mangabe umkhonza kahle wenza nemiyalelo yakhe lo Baphomet uyashesha ingane zakwethu. Even ama-celebrities amaningi whether aculayo whether actayo akhonza leli demon. Ingakho ufika umculo omusha, makufika umculo omusha endimeni kuthiwa uyashaya, ayikho into asuka ayishaya, usuke subscribe la. Bese kuthi laba abangasubscribeanga kuleli demon izinto zabo ihambe kancane kakhulu, ave lisheshe idemon leli demon libizwa ngoBaphomet. Lento yokuthi lol, ulol umele uLucifer our Lord. Ngoba sike sichaze before ukuthi mhlawumbe kumuzwa umuntu omKristu, oh Jesus because ukholela kuJesu. But abantu base bafundise lol, ulol umele uLucifer our Lord, Sathane uNkulunkulu wethu. Uyena umuntu ke ozokhonzwa izingane. Ngoba lemthetho ishayiwe ye-New World Order, ngoba ishawa kanje kufuneka kuseparate ama-families. Ngesikhathi lo wesifazane omncane ebhampela indoda yakhe eya kwenye indoda, vele nakuleyo ndoda yakhe niyosafarisha bafowethu. Angifuni ukudlala ngabo, iyosafara. Yabona nje lento ukuthi akekho umuntu onendoda by nature, vele amadoda ayifebe by nature. Akumele sikubalekele mhlawumbe angasho ukuthi ayifebe, but by nature indoda ihlezi engathi ngalangazelele omunye umuntu wesifazane. Ingakho abantu bakaMthembu omvelase bathi yazini asivele sibaqoqe bebe baningi ngoba sinothando labo. NoZulu wayibona inhleke lento ngoba ayikho right lento kamgxoxa abantu besifazane uqhumisa amajongosi washiye kanjalo. Ungcono ubaqoqo ongenani, mawukuthi noMaMthembu ube noMaMthembu, mawunoMagumede kube khona noMagumede, mhlambalanywe nawo uMaximba, bebe bathathu ngokusemthethweni. Kuvumelekile kaZulu ukuze ingabi khona lento yokuseparate kwama-families. Siyabonga nje kubantu bakaMthembu, ayikwazi ukuseparate ifamily ngoba phela siyahlanganiswa ke ngendlela yakhona isithembu, kunendlela esihlanganiswa ngayo. Ngiyazi kuneduphungu ezothi hawu zikhuluma yonke lezi, kunendlela ekuhlanganiswa ngayo. Kuyabuzwa kubantu abadala banichaze ukuthi yonke lento ihlanganiswa kanjani. But lento yokuthi izingane zikhule ama-families separated bafowethu i-wrong. Funa sinifundise ngayo ukuthi lento yenzeka kanjani. Nathi inhloso akukho ngane ezoya kuJesu, zonke ingane ziya kuleli demoni libizwa ngoBaphomet ingane zakwethu. I-America lo uGeorge Washington, mhlawumbe ngenizwe kuthiwa
kunendawo ebizwa ngo Washington DC e-United States of America. E-America, George Washington, by the way, was the first president of the United States of America. Istatue sakhe mawufika e-Washington DC, istatue sakhe vele satanist. Umhlaba wonke uphethwe ama-satanist. Once kwathiwa kune democracy kulelo lizwe, kune government, kunani nani, most yabantu abakwe-top leadership in government basubscribe kule nto ye-Illuminati. Not only in Africa, the entire world. Yingakho ama-Western enza lento yama-invasions emhlabeni, abantu baphucwa lento ekuthiwa inkululeko, kwaliwa nabo. But kuthiwa mangabe izwe selikhululeka kwase kuthiwa kungene lento lekuthiwa i-government. Lento behind the scenes nangu umuntu orun ama-governments. I'm telling you. Sisazonvezela lezo zinto lezo. Yabo. Lo uGeorge Washington bamenze wafana, awukho umehluko phakathi kwala nala. Same thing, very similar. Umehluko nje uthi izingane azikho eduze kwakhe ngoba nangu umuntu izingane ufuna zize eduze kwakhe. That is why kushaya imithetho yokuthi kuseparate ama-families, because uSathane uba nenkinga mangabe ingane ihleli no-biological mother, ihleli no-biological father, iba nenkinga leyo ngane leyo. I mean uSathane uba nenkinga yokungena ezobreaka lawo ma-families. So kufuna kube khona imithetho ezoshawa ehlukanisa ama-families. And by the way, sonke emazelo sizelo sihlakaniphile kodwa mase singcwatshwa siyiduphunga, because there's a lot of programming going on. Again, we are a house of radical intellectuals. Sikhuluma amaqiniso azoqaqa umuntu akithi engqondweni ukuze ungangcwatshwa uyisiduphunga ngomhla kuphela. La uSathane ke ingane zakwethu uyena ophethe la emhlabeni. Kunale ncwadi le yabhalwa yilo mbhemu uWilliam Guy Carr. What is Satan, prince of this world? uSathane uyena ophethe la emhlabeni. Njengoba sike sasho sathi ama-drugs kulesi slide esiphuma kusona ungayihlehlisa kancane ne. Sibhalile lapha igama lithi drugs limele ukuthi devil rules upon God's servants. Ukuthi akuhlehleki-ke la kulelo khonjana kule presentation angazi ukuhlehla kanjani mafuna ukubuyela kwislide esengidlule kusona, noma le system engiyisebenzisayo ayivumi ukuhlehlela emuva. But mawungathi ukuhlehlisa kancane uzobona lapha kubhaliwe lapha phezulu ngenhla kwesithombe sika David Washington ukuthi uSathane, I mean ama-drugs, it stands for devil rules upon God's servants. uSathane uyena kumele abuse ngaphezu kwey'khonzi zikaNkulunkulu. Nazi ingane zeni la ziza khona. Uyabona nje once izwe lamukela i-satanism, yabo sizonichazela ngalezi iy'namba lezi. Kunalento kuthiwa it's in our hands bese kubhalwa le number le. This is a satanic code gang. Yabona uma ungena ejele, by the way umhlaba wonke uphethwe ngenombolo yama-26. Yabo. Uma ungena ejele anginanda maningi ama-gangsters akhona lapho, khona ama-28 ama-26 maningi, but nansi inombolo egoqile mfowethu yongeleketshana 26 bese kuthiwa it's in our hands. Le number le ngicela wenze kanje, ngena ku-Google ufake le number bese uthi it's in our hands, uzobona bazokubhalela izinto ey'ningi. But here's the thing, yabo le 666 i-666 anything nanoma yini ne-666 i-satanism loo nto leyo. Engakubhayizisa-ke umuntu akutshela ukuthi no wena mfethu kanje vele mfethu enombolweni kuyabhayiziswana vele. uSathane vele usebenza ngokubhayizisa umuntu vele. kaSathane nje umele umuntu once ungeyona imembe ye-satanism wena ongeyona mfethu uzobhayiziswa. Yabona-ke la uma ungena ejele ufica inombolo yama-26 le nombolo le lo 46664 wona uzobona ku-46664. Yabona u4 lo lapha kunendawo kube yi-666. I-666 u6 plus 6 kuba u12 plus 6 kuba ubani, kuba u18. Lo 18 mozohlanganisa nalo 4 lo angithi mozothi 18 19 20 21 22 kuba u22. Ubuye uzomhlanganisa nalo 4 lo kulo 22 lo 23 24 25 26 u26. Le nombolo le icanwe phakathi mawuyimpatha ngeke uzuyibambe. Understand? Icanwe phakathi le nombolo le ukuthi ungayikhuphuli. Umuntu o-understandayo ukuthi
yabona umuntu understand izinto man ukuthi lento isebenza kanjani. Inombolo yama 26 le, but bazokutshela ngenye into bathi no le nombolo ikanje ngena ku Google uthi 46664 it's in our hands, uzobona i-explanation abazokunika yona ihluke kakhulu kunalesi kunika yona. Le nombolo lo inombolo yama 26, mawungena ejele umuntu osabelisa le nombolo lo beyi 26 ejele, yabo. Kodwa mangabe ubhala kaxana, yabo, ngeke phela umchathazela umuntu futhi ufuna ujoyine, yabo, ufuna ujoyine ukuze na ukwazi, yabo, ukuthi bakuchathazele wazi ukuthi lento isabela kanjani. So inombolo eyigebingu le inombolo yama 26 le, ngoba bekutshela it's in our hand, but le nombolo yama 26 ne, ngoba uyibona ime kanje i-666 eyesatanism, ukuthi la emhlabeni bafethu sihamba ngenombolo yesatanism, siphethwe njengenombolo kaSathane la emhlabeni. And by the way, kunalento yokuthi ingane masina 18 seyindala, 69 ayikho lonto. Kuthiwa masuna 18 usumdala, buka la u18 bangako 6 abangena ku18, angithi uthi 6 12 18, angithi yezo lonto leyo. U18 kahle kahle uyi666 kwawona, akekho umuntu omdala mesena 18 years, ayikho lonto amanga kuthiwa usumdala usuna 18. Ngeke ngibuke na even the Children's Act isonkhombisa yona, kuthiwa umuntu oyiminor umuntu between the age of 0 to 18 years. Once wana 18 and above sewumdala, ayikho lonto leyo. Once wana 18, welcome to the new world order. Usungena kwaSathane, ingakho kuseparate ama-families. Ngesikhathi ingane iseparatiwe khona izongena kalula la kaSathane, vele yana 18 izobe isindala vele. Angithi yabona, welcome to the new world order, it's in our hands, that's Satanism. Buka la, yabo lo follow, mhlawumbe ukuze igebengu zithi indoda emehlomani. Uyazi why bethi indoda emehlomani? Land i-pyramid le yakaSathane, le pyramid ikhona lokuqala u1, ikhona lesibili u2, elesithathu u3, bese kuthi lapha athi nendawo kubo u4. Asikiyeke lokho kula ngezansi sizokuchaza. Uyabona le i-pyramid yakaSathane ime kanje, bayazi oJay-Z bahlezi beyishaya lento, yabo. U1 u2 u3 u4, zu4 izinto ela, ileli khona laphezulu lokuqala, elesibili lisezansi, elesithathu liphakathi nendawo. Ingakho ngisho umuntu ethandaza umbone ethinta laphezulu esifubeni, ethunta obambeni ngapha, aphinde ethinta obambeni ngapha, usuke ekhonza uSathane lo muntu, kodwa ngoba akazi, angithi yabo, usuke ekhonza uSathane. I-pyramid bese kuthi leli hle lilaphakathi nendawo elika number 4, lo 4 ke umele lokho. Ingakho le code ivulwa ngo4, ivalwe ngo4, ngoba u4 wonke umuntu ufuna ngene la, wonke umuntu ufuna ngene kule pyramid, uyabo. U4 walelihlo leli, uyabo, 46664 mawuyihlanganisa lezi number ikhipha u26, inamba yama-satanist asejele. Vele inombolo bafethu ayikabi ne, into nje yakaSathane straight. Le 666 vele imele Satanism, so ichaza ngelinye ilanga. Manibona kunabantu ekuthiwa wo-Saint bani, like Saint Dominic, Saint bani, bonke laba bantu mabethandaza bangena la Satanic Temple. Ngeke singene sigxile lapho. Uma ufuna uku-understanda lezi zinto, sicela ungene kwi-channel, kunesihloko esisibhalile ukuthi inkolo yakaSathane, sichaze deep ngalezo zinto. uSathane ubusa kanjani lo mhlaba lo, but sithe asithi ukunisikelela elijikayo ukuze nibone ukuthi ngoba kudivide ama-families nje kubhekwephi, kubhekwe la kubhekwe khona umhlaba wonke. Devil rules upon God's servants. Ama-drugs ngeke aphele elizweni ela accepta inombolo yakaSathane. Uyabona nje lento ama-drugs izitshiwe ngamasibomu, because most yamazwe ase-acceptile le code le yakaSathane. So ngeke bese kuthiwa isidlo sakaSathane asichithwe kulelo lizwe, uyabo. Shame lo mfana lo, I mean ubhuti umfowethu lo akabanixolani Khumalo ne, nina enimaziyo nisitshelele yena ukuthi yonke lento ade yenza shame ibiyinhle, kodwa bedlala ngesikhathi ne, bedlala ngesikhathi because ezweni accept code ne, kahle kahle kaSathane isidlo sakhona esidla ubheda ama drugs, uyabo.
ngoba sithi devil rules upon God's servant. Lezi ingane ngoba zenza lento le zenza into eright ngoba kaSathane iyona nto edliwayo, uyabo. Uzoza kuthiwa ne-democracy kaSathane uEdward lo Enlo, kungabi i-democracy bese kuba i-demoncracy because uSathane uyinkosi yamademoni, but wona kuzothiwa democracy, yabo. Democracy. Uma umuntu ongaqapheli uzoyizwa yonke lonto ifana, yabo. Mangithe democracy ngathi demoncracy kuzokala kufana ngoba but kunento ongakuyina ukuthi sekunalo, and there's no such a thing called democracy in the world esi-accepte i-code ye-satanism. There's demoncracy. Lezi ingane ngoba uyibona nje ziyakutshela ukuthi zona zinamademoni, lento eziyenzayo idemoni akuphumeki kuyo, vele isona sidlo sakaSathane ngoba nibhizi nihlukana nezingane, nilalela yonke imithetho ebhedayo, nithi ninamalungelo, nixosha obaba beingane nibabiza ngezinja, nani madoda nilaxaza oma beingane, kuziwa la kuziwe khona. Lezi ingane enizala ziza la kuziwe khona. Niyoze nibuyele endleleni yeni yasendulo ngoba yonke le modernization ekhona ihamba nesatanism. Buzane endleleni zasendulo ezayihamba oyihlomkhulu, nize nihambe ngazo, ningahambe ngendlela zabantu babezizwe. Nakho la nize khona ngane zakwenu la, ningadinwa ithoni ngikhuluma ngayo, ngiyashesha isikhathi aninaso isineke sokulalela izinto ezisile. Senze mathematics, sike sayichaza lento kwinkolo yakaSathane ukuthi niyasaba ukuyibuka leya video. Asiwona ama-satanist, siyafundisa sothisha. Kunento yabona, kunento ekuthiwa i-opposite, yabona ngoba ngumuntu wesilisa mangabe ngithandana by the nature of the Almighty, ngoba ngumuntu wesilisa, umuntu opposite nami umuntu wesifazane. Mina kufuna ngithandana nomuntu wesifazane ukuze sakhe ifamily, ngoba mangithandana nenye indoda ayikho ifamily ezokwenzeka. Owesifazane methandana nomunye wesifazane ayikho ifamily ezokwenzeka, yabo. So yonke leyo nto still nayo iyiphathi yokudestroy ama-families, ukuthi ingabibikho into eyifamily ngoba indoda nendoda ayikwazi ukuzala, umfazi nomfazi akakwazi ukuzala. That's not a hate speech. And I'm not being what they call it, homophobic. No, it's a statement of fact. Mangathandana nomunye umfowethu enginaye njengokazini wami engihlala naye, mangathandana naye mhlawumbe ngithandane nomfowethu engihlala naye, not ukhazini, kuthiwa ngithandana naye ayikho ingane engaphumi. Nowesifazane usisi wami engathandana nomunye wesifazane akuphumi ingane. Ezinye zezinto ezakwaSathane ekuhloswe ngazo ukuthi udestroy ama-families. Masikhuluma ngama-opposite. U1 u-opposite no7, u2 abe-opposite no8, u3 abe-opposite no9, u4 abe-opposite no10, u5 abe-opposite no11, u6 abe-opposite no12. Umhlaba wonke, nina ngeke nginizwe nje shame nithi i-star sign sami i-Scorpio, i-star sign sami i-Leo, ayikho lonto. La nansi into enzakalayo, u1 no7, u7 masusu1 uphuma u6, uze la u6, u6 u-opposite nobani no12, u12 masusu u6 kuphuma ubani u6, yabo. But asiqale ku1, u1 u-opposite no7, 7 minus 1 6, u2 opposite no8, 8 minus 2 kuphuma ubani u6, u3 opposite no9, u9 minus 3 kuphuma ubani u6, u4 opposite nobani no10, u10 minus 4 kuphuma ubani u6, uze ku5, u5 opposite nobani no11, u11 minus 5 kuphuma ubani u6, uze la ku6, u6 opposite nobani no12, u12 minus u6 kuphuma ubani u6. The whole world ngoba ubona la lezandla lezi uza la kwi-666, this circle njengoba ngisho, uyabona ngisho ngaye ewashini u9 uqondene no3, yabo. U9 minus 3 kuphuma ubani u6, uze ku12, u12 uqondene nobani njalo, u12 uqondana no6, yabo. U12 minus 6 kuphuma ubani kuphuma u6. Lento isho ukuthi the whole world ubuswa ngani? Ngesandla sakaSathane. That is why this is a map of the world. Here is Africa, South America, North America, la kune Europe, la kwaqala khona isatanism, kube i-Asia, umhlaba wonke. Yingakho bethi it's in our hands. Kufuna sonke sijoyine i-Illuminati, sibe yini ama-satanist. And into ezokwenzeka ke leyo, uyathanda
awuthandi, yinto ezokwenzeka. Kanjani? Kanje. Umthetho-ke lo oshayiwe lo. Children's Act number 38 of 2005. Sizogxila ku-chapter 19. Chapter 19 ukhuluma ngama-parental responsibilities and rights of mothers. Funa uzwe kahle-ke manje. Masikhuluma nge-parental responsibilities and rights, shethi i-responsibility yomuntu izinto ekumele uzenze noma including ama-rights onawo. Yabo? Parental responsibilities and rights of mothers. Khulunywa ngomama la. Bese kuthiwa the biological mother of a child, whether married or unmarried, has a full parental responsibilities and rights in respect of the child. Uyena onawo wonke amalungelo. Uyabona? Emntwaneni. Usho njalo lo mthetho. Umuntu wesifazane, whether bawushadile or akashadanga, into engenamsebenzi walutho, uyena kuyi-responsibility yakhe noma kuyi-responsibility yakhe ukunakekela umntwana wakhe, unamalungelo wonke akhe ngoba ingane izalwa uye. Mawusufunda section 19 subsection 2b uthi the biological father of the child does not have guardianship in respect of the child. Okusho ukuthi wena i-guardianship ilento ukuthi ngoba ngumzali ufuna ngikwazi ukunakekela ingane yami ukuthi ukuguide umuntu mntanami ukuze ukhule yenza kanje, mntanami ukuze ube umuntu ngomso ungakwenzi lokho yenza kanje. Angithi isiZulu sithi indlela ibuzwa kwabaphambili, angithi nenjalo iphuma edunjeni. Mina njengobaba wengane kuwumthwalo wami ukuthi ngiqikelele ukuthi ingane yami ngiyitshela njengoba noShembesho nje ethi fundi wena ke ndoda fundisa indodana yakho ukuhlonipha unina wayo ukuze isono sokungahloniphi unina wayo singabizwa phezulu kwakho. Mana ke mangabe umthetho ke oshayiwe, umthetho wala eSouth Africa lo uthi mawubaba akudingekanga ukuthi wena, you don't have, the biological father of the child does not have, awukwazi ukunika lento ekuthiwa i-guardianship enganeni yakho izalayo. Umthetho oshayiwe lo. Bese kuthiwa inkunzi sematholeni. Iyona nto ke le eyenza sideleleke thina samadoda ukuthi umthetho uthi wonke amalungelo akuma wengane in respect of the child. Usho njalo lesi sigaba lesi. Uyabo? Ngoba mawufika enkantolo indoda ufike ufundelwe lokho. Kuthiwa nje wena khohlwa nje nakho lakho. Yabona ubhayiziswe nje kakhulu ayikancane. Ubhayiziswe vele enkantolo ke ngani zakwethu alikho iqiniso enkantolo khona umthetho. Mawufika nje enkantolo you will never find any justice in court, you'll only get the law. Alikho iqiniso enkantolo, abukho ubulungiswa bazokufundela umthetho uthi bhuti siyakuzwa ukuthi uthini. Kodwa mangabe siya kulo mthetho obhekelela izingane, Children's Act, bakufundele la u19 lama paragraph amabili ukuthi kahle kahle umuntu onelungelo lengane lonke elingashodi uma wayo. Yabo, umthetho kusho umthetho fethu akusho wena. Bese kuthiwa celebrate in Father's Day. Kodwa ngifuneki mina eduze kwengane engizalayo. Lento ke igcwele umhlaba wonke, ama quotes lawa esiwathathe ku Google. Igcwele umhlaba wonke njengoba sinivezelile kwi slide ukuthi umhlaba wonke kufuna ubuswe ngemfologo yakaSathane kuseparate ama families. Ngisho nohulumeni mephethe awahlukanisa ama families ngokushaya imithetho ezohlukanisa ama families. Bese kuthiwa ke enjoyani ke yini lezi zinto lezi not o family day, enjoyani o Mother's Day, enjoyani o Father's Day. Ingane enjoy kanjani Father's Day engekho uyise endlini ehleli nenye imbongolo nje angayazi? Ingane celebrate kanjani Mother's Day unine engekho endlini ehleli nje nomunye auntie engamazi uthandana noyise? Makuthiwa as enjoy family day, as enjoy family day ngiganwe enye indoda. Iphi ingane ngoba phela mas enjoy family day kufuna kube khona ingane. Manga umuntu wesifazane kuthiwa it's a family day ngihleli nenye intombi ngithi ngiganile kodwa nami ngiyintombi. Iphi ingane? Asiyeke lezi soy adopter. Ngoba phela masiya ngokuba baningi thina sithandana, mina ngithandana nomfoka Ximba nje.
izophuma phi ingane akuphuma ingane lapho bese kuthiwa enjoyani family day. Usathane uyabaqhaphaza abantu lento enziwe ke kuthina abantu abamnyama basifica sine freedom basuka nenkolo yabo eAmerica ko-England kuphi kwakuzocolonize abantu abamnyama sanikwa inkolo engeyona yethu nama-Arabs asinika inkolo engeyona yethu kwadliwa izinto zethu. Mangabe sedliwa into zethu sekuthiwa sesinikwa inkululeko umhlaba abasifica sinawo silima kuwo sifuyile bawuthatha wabuyela ngakubo base bathi enjoyani ke freedom. How do you enjoy freedom ungenalo ifo walinikwa uNkulunkulu? U-enjoya kanjani? Ayihlukile lento nokuthi wathi professor nakho ngimlibala inkosi yami ngamlibala man ngamlibala uJohn Henry Clark. Wathi uJohn Henry Clark wathi ma umuntu efike ethatha umhlaba kuwe uyabo bese kwenza isigqila yabo lento yenziwa abelungu lakithi abafika nenkolo eChristianity nama-Arabs afika nenkolo yayo eIslam eNorth Africa bafike bedla umhlaba wenu banenza igqila ezweni lenu bese kuba khona izinto ezifana no-United Nations kuthiwa ayifuneki lento okwenza abantu igqila bese bethi sesiyanika ke freedom kodwa umhlaba siyawuthatha owethu abafika ngakodwa nawo bawuthatha kithi. Wathi uJohn Henry Clark lonto ayihlukile nokuthi ufike ubamba umuntu wesifazana umenza isigqila mase uthi umnika inkululeko bese umkhumula isibeletho bese uthi hamba ke uyozala izingane uzala izingane. Manje ungayizala kanjani izingane usukhishwa isibeletho? Ufika usuke eEngland usuke eHolland usuke eSaudi Arabia uzongena eNorth Africa uyasibhayizisa uthatha umhlaba wethu bese uthi usinika ifreedom kodwa umuncela umhlaba wethu. Awuhlukile nomuntu okhipha umuntu wesifazana isibeletho wazi ukuthi akahambe uyozala izingane njengalo msangano othi enjoy no family day. I-family day ngizoenjoya kanjani ngihlele nenyamambane endlini kanjani ngoba phela ayikho ingane but asikho ke lapho. Ayiyeko lento okuthiwa amadoda kufanelwe kanzima elelwe ukubona izingane zawo. Bantu besifazane please asikho isidingo sokuthi thina amadoda silwele izingane zethu ngoba nani ukuze kuphumeleze izingane awukwazi ukuyikhwela ufune uthola indoda ezokukhwela ingane mayisizelwe eyenu ningayinaki lemithetho enihlukanisayo imithetho kaSathane nigqilaza izingane zenu nixhaphaza izingane zenu isidingo singekho lento ibukeni ngehle lide ningayibuki ngehle elifishane. Ingane inelungelo lokukhuliswa ibona bobabili abazali akukhathaleki ukuthi ngisathandana nawe noma ngisathandani nawe kusho njalo la ngoba le zinto zenu akekho umuntu wesifazana ongakwazi ukukhulisa ingane umfana ngakho nezitabane zeziningi kangaka nje akekho. Ingane umfana mayikhulisa kufuna ubuye uyifake inkani ingakho lezi zinto seyithambe kanjena nje zi-understand yonke imbhede khona la ezweni ngoba ziyasuswa kithi. Ingane mayibheda njengoba ngobaba engane ifuqa ngempama ingane mayingezwa mina ngoba ikhona ingane uyitshela ingezwa mayihlakaza ngempama izwe but sekushawa imithetho yokuthi ingane uyayi-abuse uyayihlukumeza uyabona kusho imbongo lengayizali kodwa leyo ngane leyo akekho umuntu yabona ngoba ngubaba nje mina ngiphuza ngibhemi ingane ngizoyitshela into eyiyona mayingezwa ngithela induku yazi why ngithela induku ngoba ngiyayithanda ngifuna yenza into eyiyo but makufika umuntu oyisatanist uzothi ngayihlukumeza ingane. Nani bantu besifazane ngoba ni weak la emakhandeni nuvumele lo doti lo la nanombani ongafuni ingane ibona uyiso izalayo nanombani lo muntu ubuswa umoya kaSathane. Yabona nje mawungafuni ingane ibona uyiso wena kahle uyisikhonzi sakwaSathane awukwazi ukulala nendoda ikuzalisa ingane bese ubaleka nengane uthi ingane yakho why ungayimithisa wena why ungayanga eShoprite othenga labo cream bakhona labo ama-Ultraman ubafake la bese uyamitha why ufune mina ngokumithisa bese ubaleka nengane yami
usuke uyisikhonzi sakaSathane uzungakhohlwa sithi uthandini kuhamba ufe. Uyabona mangabe nibaleka nezingane ezingafuni ibonwe oyise, mhlawumbe uNkulunkulu uzokunika isikhathi esincane uphile emhlabeni ufe. Uyabona meke wafa leyo ngane isenkingeni, ngoba akekho umuntu ozophinda ikwazi ukuhlala naye ngoba ade ubhizi uyidlisa ushevu, uyitotosa, uyiduda. Ingane etotoswayo iba isidwedwe, iba udoti. Ingakho siney'ngane ey'ningi ey'hlala ey'tradini, ngoba ngesikhathi mzukwane ufile zathi ziyayithatha ihlobo izohlala nayo zayishayela umthetho, ithi yahlukunyezwa ibaleke estradini ngoba uwe Sathane athi ubaleka ney'ngane zabantu. Ngiyasaba ukuchaza lokhu ngoba ezweni elinemthetho ebuyimela ukuthanda kwayo uyawuboshelwa nombhede emajele. Ngeke ngayijele mina, ngeke ngaboshwa mina ngayijele, ngiboshelwa into engekho kodwa kangigwetshanga, kodwa ijele ngiyalazi ngalibona, ngahlala kulo. Ema-family court lo mbhemu lo uthi where parenting time is cut down, where child support is raised, where injustice is ignored. Ziningi izinto ey'khona, angifuni ukuchaza yonke lento, nginivezele ngathi uma uye enkantolo, mina ngeke ngaye enkantolo, yabo, ngeke ngaye mina enkantolo. Kunendawo ukuthi isembumbulu ngapha eThekwini, uma wengane ehlupha, uma wengane ngeke ngimushe igama ngoba phela kufuna siprod nami futhi angifuni ukunitshela ukuthi ngoba ehlupha ayikancane. Angazi noma bethandana naye la ntombazane ngoba amantombazane manje sidla ubhedu lento uthathanda nodwa. Kwafika intombazane izogada iy'ngane zami. Le ntombazane inezinto ey'ningi bayisola ukuthi ine-satanism, yabona, ngoba ibinokushunqisa izinto. By the way, ngi-understand lento yoneni abafika emzini yabantu bezogada iy'ngane ney'nkolo zabo esingazazi beshunqisa izinto, baqale baphuzisa iy'ngane zala ekhaya izinto ezingaziwa. Uyabona nje mina makuthiwa ngisonta kaShembe, ngithola kaShembe kunamanzi abusiswayo namafutha, angikwazi ukuthi uma ngisonta khona sengizobuya nalawo mafutha ngihambe ngifunza iy'ngane zabantu, sengizobuya nalawo manzi ngihambe ngiphuzisa iy'ngane zabantu. Hhayi phela ukuthi wonke umuntu usonta kaShembe, uyabo. Wena ozophuza lawo manzi, wena ozogcoba lawo mafutha, wena ozodla lawo mafutha ngoba uyakholelwa kuwena ukuthi uShembe mebusisa lento izokusiza. But awukwazi ukuthatha lezo zinto uhambe ukuphuzisa iy'ngane zabantu, ufunze iy'ngane zabantu. Hhayi ukuthi wonke umuntu usonta kaShembe, uyabo. Nalo sisike kuthiwa weney'nto zakhe nje ayezenza to a point ukuthi uthe mangabe imxosha ifamily, lo sisi wavelwa ilahla ifamily yakhe, wathi uhamba nalo neni lo. Ngiyacabanga ukuthi babeqome nodwa naleya ntombazane, uyabo. Ngiyacabanga ukuthi babeqomene. So izinto ezithi azenzeke kanjalo, lento sahamba soyireport enkantolo ukuthi hayibo lo sisi lo useparate iy'ngane nama-relatives, wayishiya ne-strange esingaziwa, yena wahamba waya kwenye iprovince. Lento enzekela KwaZulu Natal, uthatha iy'ngane kuma-family members akho ngoba phela uma usebenza ushiya. Yabo njengoba nizalela emakhaya namantombazane, vele iy'ngane zenu zizohlala emakini. Lo sisi wathatha ingane kubo wayoyiqashela efletini ne-strange esingaziwa, yena wahamba wayohlala kwenye iprovince. Sahamba soyireporta lento enkantolo ukuthi yebo-ke umthetho-ke usection 19 we-Children's Act uthi uma wengane uyena ne-right over the child, ubaba akanayo i-right over the child. But as a biological father, I'm not happy with this, because mhlawumbe lo muntu vele kunama-allegations ukuthi uyi-satanist. I'm not happy ukuthi umuntu oyi-satanist ahlale ney'ngane zami. Imantshi yasembumbulu yangitshela ukuthi noma ngingakhuluma ngithini, mawuzofunda uchapter 19 we-Children's Act uthi uma wengane unelungelo, mina kuzofuna ngikhulume ngizwane naye. Mba ngingazwani naye, yena uzongitshela, uzonginika lokho. Futhi ngahlula, ngifuna uqamba mangashemi. Ingakho ngithe ngiyifake lelo kunjani, ngiyifake ngamasibomu, bengifuna ukuza lapho vele, uyabo. Into yazi yangisindisa ngakuleya satanist entombazana, whether niyathandana nalo sisi lo, ngoba ngiyacabanga ukuthi ngoba eselahla ifamily yakhe ngishethi niqomene naye, ngoba vele uma umuntu wesifazane ucathi uzohamba uhudu lamadoda ongawazi ngekhala ngoba nakho uthi ufundile, udrive imoto enhle, usebenza kahle, bese ucabanga ukuthi leyo ndoda uthandana nayo uzoyitshela noma yini into oyithandayo ngoba ucabanga ukuthi izolandela lo mcebanyana othi unawo unyile. Asifani, angithi yabo. Uzothola usiqwawo njengami nje, udrive imoto enhle, usebenza kahle, bese ucabanga uzoba isidididi ngikulandele. Mina anginamsebenzi naleyo nto leyo, yabo. Ungangincengi uhambe, same thing.
mhlawumbe uNkulunkulu benenhlanhla phela kunika indoda eyisiqongwane njengami hayi lezi labo thikithiki bojelo ngabazi ukuthi babhekephi ugcina ubona ukuthi amadoda awezwa bese uthandana nenye intombazana uyabo bese nenza wonke ke lo doda enwenzani uthatha izingane zethu nihlalise nama-satanists esingawazi ziyofundiswa lobusathane esingabazi ngaya kule ntombazana afike ngayitshela yabo ngizokushutha once ingane zami zanyamalala sizokucinga ngeke singakutholi ingane ngihlakanipha ukubhubha nginama-connection anzima kabi sokucinga sokuthola and onqunywa yimi kumele iy'ngane zami meke zafa nje mina ayizalwa amaphoyisa ngangilongo ogijima emaphoyiseni ngizokucinga ngikuthole ngikunqume njengoba ubusubulala iy'ngane zami ngoba phela kasathane iy'ngane ey'ncane zibuye zenziwe imhlatshelo uyabo iyona ndlela engasindisa ngayo-ke iy'ngane zami iyabaleka le sathanist le yamtshela ukuthi lwabhuthe futhi ngangumnquma ngempela ngcono bakwayithi ngamtshela futhi noma ngayiyela ejeleke lona ngangesenamsebenzi ukuyiyela ejele akekho umuntu ozothatha iy'ngane zami ayifake isathanism ngenkani ngoba ngiyazi kwenzakalani ingakho senenzela lama-presentation nje uyabo lokhu senoyifundela nina sesihambe isikhathi eside kodwa uyabona le nto le iyangicika le nto kuthiwa amadoda abuser kuthiwani kunenyanga la le nto funa siyikhulume le nto le thina madoda funa siyikhulume le nto kunenyanga ngicathi ngoDisemba kuthiwa 16 days of activism against women and child abuse kunento kanjalo uyabo kuthiwa amadoda insuku eziwu-16 la kubhekelwe lokho ukuthi amadoda ahlukumeza abafazi ahlukumeze ney'ngane ngicela ukubuzwa iy'ngane zakwethu lo mthetho enginikhombise wona we-Children's Act chapter 19 we-Children's Act othi thina madoda asikwazi nje ukuba ne-guardianship ey'ngane zethu umuntu one-full responsibility nonama-full rights enganeni umuntu wesifazane akuyona ne-abuse uthina i-abuse leyo nto kodwa lento i-convert kuthiwa ithina esi-abusayo what is the cause yebo umuntu oganga kufuna ejele ngiyavuma akuvele mangaba abantu sebedaka utshwala abadakwa insangu benza yonke lemsangana abayenzayo bayahamba bayendlini zabo bethuka abantu besifazane babibize ngeyifebe bababhonye benza wonke udodi leyo nto into iyejele vele anginandaba naleyo nto leyo but ithatha up lento kuthiwa thina siyahlukumeza mina njengamanje angihlali nezingane zami mina futhi angisenamsebenzi nazo angifuni uqamba amanga angisenamsebenzi nazo ngoba ayikho into engingayizamanga ngisho seyithathiwe zaseparate kuma-families abini kuma-relatives zawulahla ne-stranger ngaye enkantolo embumbulu ubaba oyekhona nje omagistrate angi-understand lento indoda kuthiwa uyifamily ini family ibani yini lento le children's court phela indoda ayinayo imisiko nje isiququququ nje sento sikabhejani isiququququ nje ungcono bekuthatha abantu besifazane kube yibona abayo-advocate lento le makunama-family dispute haya amadoda ngabona ukuthi asikho isidingo sokuthatha indoda ubhejane nje wesiququququ konke engenamsebenzi walutho engenama-feelings lento ayizali ayinayintseko lento le vele ikhulume nje ngabona ngilapha iqimqimi nje zezinto angi-understand kube kuya ngami ubizo liphethwe yimi ngabe ayikho indoda ehlala lapha ema-children's court ngabe kuhlala abantu besifazane ngoba bayasikwa phela ayikho into enesidingo njengokuthi ubona yabo lo uyahlanya-ke lo muntu wesifazane eMpumalanga nje mina ngasizakala khona bangitshela uyasangana lesodila na kusha abantu besifazane kodwa indoda ivele itshela izokufundela umthetho ngabona lapha embumbulu kwenzeke njalo yabo nathi madoda siya-abuswa ngokuthi kuthiwa asinayo i-guardianship ey'nganeni zethu ubhaliwe lapha nginikhombisile nathi nje siyahlukunyezwa nathi siyadinga njengabantu bamadoda ukuthi siphathwe nje asikho isidingo sokuthi sixoshwe ey'nganeni zethu sishayele imithetho esixoshwe ey'nganeni zethu ikhona uyabona uma ifunda i-Children's Act isho lokhu kodwa uma ufika enkantolo leya nto kunama-sections la ufunda khona kuthiwa uyakwazi ukubona ingane yakho nani but uma sebefuna ukupintsha bakufundela lo chapter 19 mina bangifundela wona ngadela kuyinamhlanje angisenamsebenzi ney'ngane zami angifuna uqamba amanga ngoba meke nganomsebenzi nawo kuza la nakho la kuziwa khona once nganomsebenzi lento ngayifaka ekhanda ngayifaka enhlizweni kuza la wonke lamadoda adubula abafazi nezingane bese idubula nasi isizathu ya
For some men, the battle is too much. Living without your children, too painful. And fighting a system set up to destroy them is impossible. Izwe liphethwe ngemfoloko yakaSathane. Imithetho eshayiwe la ezweni. Ishayela ukuthi umuntu wesilisa abuka umuntu wesifazane njengesitha, owesifazane abuka indoda njengesitha, ingane bese ikhule i-confused because iyamthanda uyise, iyamthanda unina. Welcome to the new world order. Ayikho ingane ethanda ukuthi abazali baye behlukane. Imithetho le khona eshayiwe efuneka thina sihlukane ukuze lento ye-new world order ihambe kalula. Bantu besifazane siyacela nisebenzise umqondo. Musana ukulalela imithetho eshawa yiphathimandla. Behind the scene there's a secret hand ye-new world order enesatanism phakathi. Ngoba sike sachaza before befika belungu la babethatha izingane zabantu abamnyama bahambe. Ingane umuntu omnyama ngoba umbone eguqe ngamadolo ucela ingane yakhe. Sebebhubhileke isicwebhu laba. By the way, yibo laba bafika neBhayibheli bathi asikhonza uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Nazi izinto ababezenza kithi. Lezo zinto nizenizazi. Yisicwebhu lesi sebebhubhile. Uyabona ngoba ehamba nje phela umuntu ohambe ekhululekile uhambe evula amahlombe. Ngoba evala amahlombe ngeke awavule siqhumile isicwebhu hayi kancane. Nakulo sishilo into eyinkinga inhlungu uyayiziba ngoba uyabona bahamba nengane yakhe. And sisakhuluma namanje isicwebhu. Abantu abafika neBhayibheli abelungu ngibabiza laba abafikela neBhayibheli ama-European Christian gangsters. Umuntu ofika enze lento kubantu uyi-gangster. Ngisho ngafika nencwadi athi ingcwele ukutshela ngendlela ezulwini mesigebengu akwazi ukuntshontsha umhlaba womuntu, wantshontsha umuntu wamenza isigqila, wafaka umuntu induku umuntu engenze lutho, uyi-gangster lo muntu. I don't care what religion angakufikela nayo. Kwakhanjwa nazo-ke iy'ngane. Lento le, these are historical facts. It's not a hate speech. Go and read history books. Mangabe ubona isitolo esibhalwe exclusive bookshop, ngena phakathi uthenga incwadi ufunde. Khona uzoba njengathi engqondweni. Hayi ukuthi ngoba sihlanya la emakhanda. Asingeniwe umoya amadimoni. Ingakho umuntu omnyama ngesikhathi sobandlulo kwakuthiwa kumele afunde ngoba kwakwazi ukuthi uzofana nathi. Ngene exclusive bookshop, ubheke incwadi, uthenge, ufunde uzobona sofana. Noma ungathi ungasibiza noma engaliphi igama. Kodwa nawe mangase ukuzwana nokungena exclusive bookshop, ukunciphisa ukungena ko KFC. Uyodla ngoba lokho kudla kuze esiswini kuzokukhuluphalisa, uhambe uyobhosha lapha etoilet. Ngena exclusive bookshop, uthenge incwadi izokufundisa umqondo ukuthi ukwazi ukusebenza ngendlela okuyiyo. Ibhlungu lento ingane zakwethu, ibhlungu ukaqamba inhliziyo. Phambilini umuntu omnyama ubephucwa ingane ephucwa abelungu. Le ngane bayidlwengula futhi yabo lento obutabani indala kakhulu. Vele ukuze ubudiboni bakho bube namandla futhi umhlabe ingane ezincane. Le ngane nje iyoba yi-sex toy, ibulawe futhi izinto ezazenziwa kubantu abamnyama ngekhathi zobandlululo. Namhlanje sekunezinto ekuthiwa ama-modernization. I-modernization ngeke uyiboneke ngoba sekunobuchwepheshe phakathi. Kushawa imithetho, umthetho mase ushayiwe kungene ngakula ikakhulukazi esayidini labantu besifazane. Kuthiwa amadoda 16 days of activism against women abuse, abantu children abuse and women and so forth. Yonke lonto leyo. Nangelilodwa ilanga, elilodwa. Nangelilodwa ilanga. Angikaze ngizwe labantu abakhuluma ngo-16 days of activism bethi ake sibe nomgubho wokufundisa abantu besifazane ukuhlonipha nokuthobela amadoda abo. Nangelilodwa ilanga angikaze ngizwe lonto leyo. Nangelilodwa ilanga umuntu oyisitha la nozondwayo uShembe njalo ngesabatha uthi uma begcina isabatha akababheki amehlo akhe, ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Kuyinto enkulu kowesifazane oganile ukuthi ahloniphe indoda yakhe. Usho njalo uShembe. Bese ethi endodeni, wena ndoda yeneliswa ukumthanda umkakho ngoba useganile lo uyakuhlonipha. Wena ndoda yeneliswa ukuthanda lo ganile. Zwana lawo mazwi. Masingenza leyo nto esho uShembe, ingakhona lento ibhlungu lento. Mina ingane yami yake yangibuza yathi, we baba, why ungabuyelani nomama?
mangabe nginomama mina ngiyathanda mina ukuba nomama. Manginomama ngiyakukhumbula baba. Mangabe futhi senginawe ngiyamkhumbula umama, why ningahlali ndawonye? Lawo magama awasoza phele engqondweni yami nasenhlizweni yami. Ingakho ngenza lama studies, ingakho kulendlu le not kunanqwabe abantu aba behind the scenes, mina engivama ukukhuluma la ngizobadedela kodwa nabanye. That is why siqhamuka nezihloko kanje. Ingane yami yangibuza athi baba mina inhliziyo yami ibhlungu ngoba ngihleli nawe ngikhumbula umama. Mase ngihleli nomama ngiyakukhumbula. Why ningahlali ndawonye? Yayineminyaka o7 ngibuza lawo magama. Just imagine 7 years. Ingane yami iphila naleyo pain. Ngale modernization ekhona before i-operation ibi direct, but njengamanje isi modernized. Sekushawa imithetho yokuthi kungene phakathi kwama families, kukhandwe one of the family member njengesitha. Ingane ikhule yentombazane yazi ukuthi umuntu wesilisa uyisitha, ukuze lengane encane ezelwe izoyiswa kwi-Baphomet iyoba isikhonzi saka Satan. Ngiyaxolisa kakhulu ngokulula namhlanje, isihloko besikhuluma ngaso sibucayi kakhulu. Siyabonga ngokuthi nisitsheleke indlebe. uNkulunkulu uyabathanda bagcinisa batha. Ngigcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Siyabonga kakhulu, Inkosi inibusise.